La mnumzane bheka la ngisikhanda lakho lapho. Bheke kumina. Uzokhuluma amagama akho uba amagama akaphelele. Usibonelo. Hey baba khulumela phezulu. Usibonelo ngwakashoba baba. Bani? Sibonelo shoba. Sibonelo bizwa ngoba la. Ngibizwa ngosibonelo nje. Bizwa ngosibonelo. Yeah. Okay. Sesake sakubamba wena siqala ukufika la 2002 ngisakubamba. I 2002. 2022. Yeah. Sifika la uqala umuntu esambamba ehamba negangi no 3. Yeah. Babu laba ohamba nabo. Abagwetshwa baba. Bagwetshwa bona. Yeah. Sebagwetshwa. Yeah. Wena waphuma wena. Yeah, ngaphuma. Okay. Waba nenhlanhla ukuthi uphumile. Uphume nini wena? Ngaphuma ngawo 2023. Yeah. Bona bagwetshwa bona laba. Yeah. Group yokuqala sinale video yenu sifika la eSanmbopo. Yeah. Lalela ke ndoda uzongisiza ngokuthi ungitshele iqiniso. Yeah. Yes? Yeah. Akazi umuntu wafika la ekhaya waphume ngalikhuluma ngiqiniso yes? Yeah. Unenhlanhla nje ukuthi uyaphila kufanele ngaba uphili wena. Yes? Ungabuka nje fana manje khonto uzoyenza yenze lutho. Hayi into Yayisho lento? Okay. Ibham lezi zothuweza ba. Ibham lezi ezothu ezethu ba. Ezeni nino ba? Nomasandi. Nino Masandi. Yeah. uMasandi uvela kuMasandi. uMasandi uyena lesenze naye licala. Iliphi icala lenzeni? Sibulale umndeni wakangcobo. Nobulaleni nomndeni wangcobo. Ulesa namhlanje. Msumbuko namhlanje. Ngomgqibelo. Ngathini ngeyintatha zangesonto. Ngentatha Ngabo 2. zangesonto yebo. Ubuhamba noba? Ngihamba naye uMasandi. Benisuka phi? uMasandi ukuthi uyisihlale naye indawonye. Benisuka phi? Bisuka endlini ba. Endlini ngaba? La eqashe khona uMasandi. Ngihleli nobaba, ngihleli nobaba. Bekade sina sobabili. Uzongitshela iqiniso lonke. Yes? Ngifuna ukwazi into eyenza ukuthi ngigcine nibabulala nokuthi niye lapha. Beniyokwenzani lapha? Kahle lapha. Okay, asiqale la. Nisuke noMasandi ngoba ikhathi. Ngithi bekulapho nje ko past 2 to 3. Bengakashaya uthumi ngena lapha. Kodwa nje bekuya lapho. Ngoba khona i-alarm ekhalile lapha efonini nayithatha ngithi. Alarm ekhalile into kwakhala ngazi noma iPakistan la press ipanic lipressele thina ipanic sasa respond. Yeah. Kodwa u2 ushayise ngikhona lapha. Yeah. Beniyokwenzani? Kahle into naye sasiyobabulala ba. Nani yobabulala? Yeah. Niyobulala ba? Sobulala uNgcobo nomngakhe. Nibabulalele uNgcobo nomngakhe? Yeah. Ubani udubulele? Mina. Unidubule ba? Hayi mina ngidubule unkosikazi. Umdubula ngani? Ngimdubule nge9. 9. Yeah. Le noma khazina ba u2 star. Ayiyona ke lebulala uNgcobo le. Yiphi ebulele? Kahle besiphethe ibhamu ezahlukene baba. Siphe esinye isibhamu ngoba ibhamu zu 38 ne9 siphe sesithathu. Lesi sithathu ke lesi kasithathile uSkilash. Sithathu uSkilash leso sibhamu. Yeah. Isona sibhamu sibulele leso. Yeah. Lesi esinye esingale la sibulalanga sona. Sibulele Sibulele. Okay, ngicela ukwazi ukuthi kuphethe ini isibhamu? Ngiphethe i9 i16. I16. Yeah. Lesiyana ke esinoma khazina ba u2 besiphethe ba? Besiphethe uMasandi. Okay. Ubani obulela umama? Hayi mina baba. Wena? Yeah. Okay. Umbulalele kuphi umama? Ukuphi nendawo? Ebesila ngase container. Kade nithi akanokho? Yeah. Siyakwazi lokho? Yeah. La press panic. Press panic but Sa respond nabaleka. Kuyafana ukuthi sibalekile kodwa nje ngoba bese isikhathi bese sisi. Lalela ke baba. Benithunywa baba kwenza le nto. Kahle umuntu ade sithumile uSkilash ba. uSkilash. Yeah. Uthi nibabulalelana? Ubethi asibabulale ngokwesimo sokuthi bakhompyutha nabo. Bakhompyutha nabo kuye? Yeah, eyitolo. uSkilash lesitolo? Wena sisitolo sawa baba. Yeah. Ngizubula ubale igama la Shabalala, ubani uShabalala? Shabalala umunye unomzane wakhona ngale maqeleni onekala. Unekala. Unekala. Ungena phi kule case uShabalala? Unekala unanesitolo. Ungena phi uShabalala la? Shothi uShabalala uyena wakhipha isibhamu baba. uShabalala? Yeah. Wasinika uSkilash. uShabalala ubefuna kwenzeke naye lento? Yeah. Wena ubazela lapho? Ngoba namhlanje izolo futhi uphinde wamfonela embuzo ukuthi angabe kuhambe kanjani uSkilash wayeseshwa ukuthi hayi yonke into ihambe kahle. Belikhona nini? Bekade sikhona thina. Wathi xoxelele. uSkilash
Uyena usenidayisa ufuna nibulawe nini? Usefuna ukunithulisa ngamanye amazwi. Obvious angiphela manje akasafuna ukungena enkingeni. Angithi yazi? Ngikuzwa kahle. Uyangithi yazi? Ngikuzwa. Mina sengizwile ukuthi uSkilash Usiyacasha. ufuna ukunibulala nini uSkilash? Useyeqa. Ngoba usenisebenzisile. Yeah. Nibe nenhlanhla ukuthi nibanjwe yithina ngoba kube kufika abanye benizobulawa. Lisala lingaziwa iqiniso kwenzekeni. Yeah. Yangizwa ngithini kwena? Yeah. Mina ngizokukhombisa ama WhatsApp messages aSkilash. Sengimtholile uSkilash. Yeah. Uyanifihla ngoba ufuna ukuthi nibulawe. Uthi ayikho nje uthi uzonginika information mawuthi ngibulawa. Sizombulala thina. Yeah. Sifuna leso sibhamuka. Shuthi uyena uSkilash osithathile wathi ngathi ushabalala uyasifuna ufuna ukusikeza isibhamu sakhe. Esashabalala. Yeah. Asikho emthethweni. Asikho emthethweni ngoba Ubaba ubulewe baba. ubaba ubulawe uMasandi ubaba. uMasande lo ngale. Yeah. Umdubule ngasiphi isibhamu? Umdubule ngalesi sikhona la. Lesi esingena icover la behandle. Yebo lesi sinama. Esabala sosibhamu. Lesi sinespermagazine. Esabala. Esakho uMasandi. Sivela phi isibhamu? uMasandi angazi ukuthi wasithatha phi ntoni. Ulwathi awutshela. Lesi inhlamvu engaka egcwele lapha niyithatha phi? Lezi la kusona lesasibhamu. Zonke lezi ibhamu. Kahle kahle i16 leli libulele ntoni elifike livele ligcwele. Yeah. Yes. Kade thina singenazo indlavu. Yeah. Okay kwenzeka lokho kwenzekile sema sesibuyele emuva uSkilash wathini wathi hayi indlavu lezi esele noma singazithatha. Yeah. Okay lesi inhlamvu nisesekuphi? Futhi inhlamvu nithathe uSkilash zonke. Yeah. uSkilash lo muntu esikhuluma ngayo lokuthuka kwi forum. Yeah. Fuck. Lo muntu ngiqala ukukhuluma naye izolo ukuthi uyayazi indaba. Yeah. Ufuna nibulawe ngini befuna nithuliswe ukuze ningaveza amaqiniso. Kuze naye angaveli. Yebaba la lijampile manje yazi. Awufosiwe la kokusiza ukuthi ukhulume iqiniso. Yazi? Ngakubopha qala abawuhamba nabo bagwethelete. Yeah. Wasinda wena ngenhlanhla. Yeah. This time wenza icala serious. Ndoda hamba ufele ejele. Yazi? Yeah. Uzolikhuluma lonke iqiniso njengoba kwenzekile yazi? Yeah. Uzokuhe